Mkungu elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is ngeke Home Run ngihambe with ngedwa Makeba ngihamba PMP. nabantu Mawungibona we Makeba. This is Home Run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawidladla. This is Home Run with Makeba PMP. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba we Makeba we Makeba. This is Home Run with Makeba PMP. Angithi uyangithola. Mfethu yokusayiyona i-home run show noMakeba PMP ongahambi yedwa namhla ngiphethe inja yami awuzazise mfethu ngabe ubani wakabani ubekwa yini la eJohannesburg inja yami. Kamukaya, most know me by November. Here just to see what's happening, see what's popping, trying to look good, see the good people, just chill, I can say ngoba i-trip yakho ngiyayibona iyaconsa. Nyaza mele simo phela trip ehlayo. So manje uMr November mfethu ukhulele va mfethu uzalelwe khona la eJozi noma mhlawumbe he's from outside. November uzalwe la eJozi maqhamuka KZN eNquthu. Enquthu ne. Okwantombi iqoma ngegugu lapha emakhaya bafethu eNquthu uma uthi awazi kwantombi iqoma ngegugu. Nja yami kahle kahle le goli mfethu uthi ukhulele ngapha ne. Ya ngikhulele eKayifi. Mfethu wafunda khona la. Ngafunda eKayifi ngikhulele eKayifi indawo zami itrata zami. Mawuphi izingane life njengamanje dog? Mina ngiyathunga, ngiyastyla, creative director. Also just trying to live my life, Mhlawumbe just to give people context lapha emakhaya mfethu uma uthi yini uyi-director kanjalo uqonda ukuthini mfethu ngoba phela baningi ama-director yani leyo director. Creative directing in terms of set mix-ups, like setting up your whole set for shoots. I direct the whole thing, directing of like shoots, music videos, visuals, I'm there. Styling as well, I'm there, styling the artists, styling my muses, designing for people, designing for like anyone who wants anything, just I get it for you. Either source clothes, I source them, sell them, resell. Just I'm a all-rounder. But we package kahle ufika nje uhlanganisiwe yonke into kuwena. Angithi uyangithola. Gcwala nje ami ngicwala ngawo. Bese kahle kahle into ebalekile here on this show we go around asking people what have you done for your family or what do you wish to do for them when things are going well by your side? Well, in everyone's mind, when you are going well, money-wise, financially, first thing you do, bayiluma indlu, bayiluma imoto yabona. Ujabulise uma umbonise ukuthi sengikhulile manje, sengikwazi ukwenzela izinto. Nami ngifisa ukwenza kanjalo nami. Shara, uma ishow yanamhlanje iphatheleni uzwa kunja nje la sikhona nje manje kumnandi vibe ikhona noma khamba kanjani? Ya vibe ikhona, obviously ngifika ekseni bekuthulile kancane. Qhamuka abantu bangani baqhamuka ivibe seyikhona yabona namanje ivibe uzoqhubeka kuze kuvalwe yabona. Kuvalwa what time? They say 7 but nakhona yazi ukuthi Saturday namhlanje kunama after party somewhere. Siyo groove. Yacha. Suka la siya kwi groove. Angithi uyangithola. My nigga mfethu, the last question I want to ask you my nigga, what is the importance of the woman njengoba edlula nje umuntu esifazane yale? What is the importance to you as a man? For me, God is a woman. God is women. Khumbule ukuthi bengeke kube khona if benganamfazi. Umfazi ukhipha impilo kuye. Nakhona kumele ukubalekele ukuthi umnakekele umfazi. Umfazi umthandayo umbonise ukuthi umkhombise baby bag. Mimi nawe ngaphakathi kwa konke isikhathi. Soba soyi2 niyeke sihlokana yabona. Nakhona babe kahle media yakho yabona. But all I can say is God is women and respect them. Let's respect the women. Let's love them. Let's protect them. Let's be their shield. Angithi wangithola. My nigga manje yini oyifisela yona njengamanje ukuthi uNkulunkulu akwenzele yona nje. Ngivulele inhloso zami. Imfiso zami sivuleke. Inyanga uvuleke ama window. Ngena umoya kuphela omnandi.
Do you believe in God noma kuma ancestors? I do. I believe in God, ancestors. I'm very spiritual. Umuntu ovuka ekuseni athandaze ebusuku athandaze futhi. Shout out Khaya November. Awa. Danko nja yami. Ngiphethe uKhaya November bafethu. Angizwa ngithole yazi uNovember cha ukuthini ngesizulu. Akawazi uNovember ngesizulu ukuthi uthaza ukuthini. Kodwa ke ngithanda ukuyishiya lapho. I-homework yeni le emakhaya. Mongawazi uNovember uzowazi. Angizwa ngithole i-homework nawe yakho nawe baba. Hayi ngizoyenza ke. Ngibheke ukuthi uNovember ngesizulu bani. Ngoba uDecember usibandlela. Sisibandlela December anyakuzi. Ufuna uNovember uthi igama lakho, the meaning of your name in Zulu. Ngoba nawe you are also a Zulu. Yeah. You should know Zulu properly. Obvious. Ngiyabonga. Showcase. One love. Besiphethe ukhaya bafethu kwi-home run. Shout out bafethu asivale nje yami. I-home run show noma ke ba PMP angihamba ngedwa ngihamba nabantu abadala ngohlale ngahambi ngedwa. Phethu ubaxolele behind the camera. Angithiwa ngithola. Hayi trip kalo nje yami ecotsa phansi namhlanje. Ngithe ngilanda usijava. Ngilanda usijava baba ungapheniki. Angihambi ngedwa ngiphethe ubaxolele behind the camera. Ngiphuma le PMP emkhukundlovu. Awuveze nje yami uthi gcwele kanjani nje la sikhona. See me delighted to be walking through these walls. Step by step, let's see how fast the ladies can fall. So I said, tell me what you want, and I deliver on it. Maybe it's a surprise when you get it, but I promise you'll receive it with a smile. Don't have to tell me, I can see it in your eyes, baby. Oh, I said, you are the one thing I know that I want. You are the one thing I know that you are the one thing I know that I want. You are the one thing I know that I know what I want. I know what I want. Because my drum is fighting a war right now. Are you okay? You are the one thing I know that I want. Let's slow it down. You can give me what you have. Give me just basic keys. You are the one thing I know that I want. You are the one thing I know that you are the one thing I know that I want. You are the one thing I know that I know that I want. I know what I want. I know what I want. You are the one thing I know that I want. You are the one thing I know that you are the one thing I know that I want. You are the one thing.